Umndeni weBhunga elineminyaka engama-22 laseMsinga enyakatho KwaZulu-Natal lifuna ubulungiswa. Kukholakala ukuthi liseyingane lahlinzwa ekhanda esibhedlela saseThekwini emva kwalokho lasala likhubazekile. Umndeni walo leli bhunga ukhala ngokuthi kulukhuni kulinakekela. ukwandile Xaba oneminyaka engama-22 wazalelwa lapha eMsinga. Emva kweminyaka emihlanu ezelwe, umama wakhe uthi odokotela bamtshela ukuthi unethumba ngaphakathi ekhanda. Wabe eseya kuhlinzwa. Abazali bakhe bathi emva kokuhlinzwa babona izinguquko ezingezinhle ngempilo yakhe. Isandla sakhe esisodwa asibange sisasebenza kahle, waphinde waba nenkinga yokukhuluma. Umama wakhe uthi wagcina etshelwe udokotela ukuthi indodana yakhe isikhubazekile emva kokuhlinzwa ekhanda. Bangitshela udokotela wathi bangitshelile ukuthi umntwana ukhubazekile kadla kade ehlinzwa khona. Umthambo unqamukile ngathi azange bengitshelele ukuthi odokotela kodwa bafikile la odokotela abaningi ngokwehlukana kwabo. Azange bengitshelele ukuthi wena wokuqala nje obungitshela nje wathi umntwana wakho usekhubazekile. Wathi ufike ekhubazekile ngathi cha bengakhubazekile ubephila nje emqondweni engenalutho. Wathi umntwana wakho usekhubazekile ke. Ayikho ke futhi into ozoyenza funeke nje wemukele. ukwandile akakaze ayekufunda esikoleni. Umama wakhe uthi kumele ahlale emqaphile ubusuku nemini. Uyabona ukuthi kube ngempela bezemfundo nabezempilo bathi kumnakelela kangcono. Ngicabanga ukuthi impilo yakhe ngabe isishintshile kakhulu. Umnyango wezempilo esifundazweni uthi uzokujuba ithimba elizokuphenya kabanzi ngalolu daba. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisemsinga.